Master Jesus. Jesus. Akoshaya secwakha high-five umbingelele umthetho makhelwane. Thani sawubona makhelwane, thani sawubona makhelwane umbingelele nje. Khona manje sekuzosondela uMC umbingelele umthetho makhelwane awusimale nawe enkonzweni. Mthetho antshengisa ukuthi usenkonzweni makhelwane ungaphocobali enkonzweni. Mabona athi akukhulumisa uvela usuke uye kulo munye osecina wakho umtshela makhelwane sisenkonzweni makhelwane. Siyisikhonzi sevangeli abaphathi befihlakalo haya abantu. Asiyazi nale ngoma. Asiyazi nale ngoma. Alright. Benisabuya enkonzweni. Siyisikhonzi sevangeli abaphathi befihlakalo haya abantu. Hey, siyisikhonzi sevangeli abaphathi befihlakalo abantu abazazi. Hey, siyisikhonzi sevangeli abaphathi befihlakalo abantu abazazi. Alright, angizwa ngifuna ukusuka. Sakhiwe helele. Phezuko siseke. Sawubona Njomani. Thina sakhiwe helele. Ayi nayo inkonzi yakithi, Phezuko siseke. Alama. It's
Itomoy PK, Itomoy PK. Ihlombe. Kwanda move MC, move MC. Zonke endlini izandla mona. Ay. Bana PK. Uyabona nje manje ngifuna ukusuka ngidedele uMC. Ngisho ukuthi ngathi ni serious kakhulu lapha esontweni. Nizweni ngale nkonzo. Nizweni ngale nkonzo. Tama. Ilimitimiti. Ay. Nizanajajaga manje. Halam. All right. Sengizodedela MC. Khona le mpahla izolo esimoshe ngayo la endlini niyayikhumbula. Niyayikhumbula into esimoshe ngayo la endlini. Manini wo siyeza lapho. Ufuna senze lesimoshe ngayo manje. Yabo khona manje sengizodedela MC sabona mabami. Seni ready? 1 2 1 2. Ay. Yay. Ay. Let's have it. 1 2 1 2. Yay. Ilimitimiti. What the word Jesus? Never come out for Jesus. I saw. Sondela MC. Asfala Simoshe. Fulumoni stulo. Moni tawula. Imoni skupu. Imoni wifu. Imoni snag. 1 2 1 2. Yakolisa shele. Zonke. Blessed Jesus. Akashaya uJesu izandla enkulu. Come on, akashaya uJesu izandla enkulu. His word of all the glory. Thank you, Jesus.